Ntombo, iyakuhlula ivote. Kuyakuhlula ukuhlala phezu kwepipi. Kuyakuxaka ukuhlala phezu kwepipi. Ulokhu ukhala ngokuthi hayi wena ubanjwa amajaqamba. Hayi wena Ntombo unje mama woza kushaya ngethiphu. Munu woza ngikushaya ngethiphu. Mawuhlulwe nayi le thiphu le. Ntombo mina ngazi. Ntombo mawuzohlulwa nayi le thiphu ngizokushaya ngayo manje. Mina ngazi lalela-ke before siqale-ke ngikushaya. Ntombo, first of all nje you need ukustretcha. Ngeke ungabanjwa amajaqamba unamathambo kagogo wakho. Ngeke ungabanjwa amajaqamba ufika namathambo kama wakho empitini. Umncane kabi wena. Ngisho ngathi ulo 35 uno 40 umncane wena, umncane kabi. Umncane kabi Ntombo. Ekseni mawuvuka kubalulekile ukuthi awume before kutshela ngokubaluleka. Uyangifollowa wena nokungifollowa noma ungigqolozele nje la usufuna ukulalela nini nendoda yakho aningifolloweli. Tshela indoda yakho ingifollowa including nawe cala ingifollowe nobabili. Uyabo bese siyaqhubeka. Ntombo mawuvuka ekseni kubalulekile Ntombo ukustretcha. Ukubona ngane ncane mayivuka ekseni ukuthi ithi uyabona into leyo wena akawusho ukuthi uyabona into leyo Ntombo. Ntombo wena ungasho ungathi kanje ukuthi phela ngiyasaba ukwenza ama demonstration amaningi because bazosika ivideo yami bayivale. But nje Ntombo ungathi mangabe uvuka ekseni Ntombo uthi lokhu kuvula la njalo nje kuseni mawuvuka mawukhumbulile nje uthi noma nje ngaba yiminute angikhathalekile ukuthi uyisidudla kangakanani noma nje kungaba iminute kubalulekile Ntombo. Nakho okunye Ntombo uzozwa la amathanga la very important Ntombo. Njoba uyisidudla mhlawumbe ngeke kwenze ukuthi anginazo phela izinqa nanezinqa ezinkulu uzobuthe nje upheqa uzozwa nala eqolo very important Ntombo. Akhona ke namanye ama exercises nje maningi ukuthi uma uphansi ke kodwa lokhu uzobe ukwenza phansi kanje phansi uyifundisa nje uthi uma uqoshame uwedwa phansi uthi you understand uwedwa ama stretches lawo. Nakho ke Ntombo ake seke stretch Ntombo awukucele uboyfriend ubhebi wakho agqoke iskipa mangabe uzoshaya ivote. Ntombo you will never go wrong with this one and uzong enjoy and thank me later. Awukucele umuntu wakho afake iskipa agqoke iskipa. Uwena ke Ntombo khona yazi mungeke ku TikTok wami angazi mina ukuthi ukuphi and uhlalelene and why ungangifollow ku TikTok wami. Ku TikTok wami ngu original cucumber pot 02 baningi abanye abayifake but mina egcineni ngo 02. Uyabona izobe sikhuluma ngenye iwoman on top le kodwa engakungeze ngikufundise yona la kule video ngokufundisa kwenye video. Maybe ngizokwenza enye video. Indoda yakho icela igqoke iskipa angabi inqunu. Yilolu suku lolu njengayizolo njengoba sikhuluma ukuthi kanye ngenyanga uyadinga ukuthi indoda yakho ube unonkiloyi kuyona. Uvuse lonkilo olele. Wonke umuntu wesifazane unononkiloyi wakhe olele ngaphakathi ongakaza zamvuse ongamvusile ngoba once saba nama boyfriend sashada indoda ivela ihloniphe bese yalala lonkilo ngaphakathi. Lonkilo kumele umvuse ekamerweni mawe indoda yakho. Lonke lo kumele ukhombisa indoda yakho ukuthi lento ohamba uyecinga ngaphandle ngiyakwazi ukunika yona empedeni ngoba amadoda athi azasishithele alale nabanye basuke beyokwenza ucansi kuphela hayi kusuke ngayona iattachment yini uthanda wena azahambe kaza kuze engazayi ngisho ngaphandle akavela ahlalela endlini kubo wena owenza lento afuna ukuhamba yokwenza ngaphandle umkhombisa ukuthi yazini ngikhona besinale conversation izoloke ku TikTok but asikho lapha. Woza ke Ntombo. Uyabona ke Ntombo umntwana afaka iskipa sosigqokile ke iskipa right sekuwuwe ke lo uyeza ke uyahlala kulona angithi ke ibalance awunayo ngoba nina niyasaba ukuthi mina isikhathi esiningi ngeke ngibeke ibhlesicamelo sami esipink okay nasi isikhathi esiningi ke mina ngeke ngibeke phekwa indoda izandla ngeke ngithi nje ngibeke phekwa indoda izandla ebese ke sengiyawushaya kumsebenzi
ake ngenzeka kakhulu i-demonstration but bese ngiyawushaya umsebenzi. Wena-ke ntombo ngoba uyasaba mhlawumbe indoda yakho inanamathambo, usaba ukuthi uzomhlephula kuzoqhuma amathambo, or mhlawumbe ubona ukuthi uzoba ne-BP. Uyayazi umuntu wakho ukuthi hhayi usengahamba noma inini, angacisha noma inini, mhlawumbe kuhlangane ne-BP noshukela nephika, uyabo. Ntombo ngicela agqoke iskipha. Usuyahlala-ke ntombo. Iskipha is the best balance you will ever find empedeni. Uzombamba ngamawashing. Umbhede vele unamanyala. Yingakho kuba abantu abawu-2 kuphela abazanayo ukuyibona abaphuzana amathi, abaqabula nayo, abamele ukuthi babe bobabili kuphela mangawenziwa ucansi bese kucishwa nogesi sometimes. Ntombo-ke lalela-ke uzomuthi. Uyabo? Usuthola indawo yokubambelela. Uyabona immediately nje ngiqeda ukubambelela even nomzimba wami uyangitshela ukuthi now I can relax. Sengiyarelaxa-ke ntombo. Sengimbambile-ke ntombo ngamawashing. Ntombo uyenza ubambelela la esikipeni, uyenza ubambelela la esikipeni. Ntombo ngeke ungayiphansi ngaphezulu, ngeke ntombo ungayiphansi ngaphezulu. Uzobe nje uthola indawo yokubhalansa, nemlenze, imilenze yakho ntombo ayizukuba ayizukuqina noma ibanjwa amajaqamba, ngoba ngitshelile ukuthi ufanele ujwayele ukuthi mawuvuka ekseni, angisho ukuthi ijima ngoba ukujima nikufuni, ufanele ujwayele ukuthi mawuvuka ekseni, uvuka ekseni uyilule, uvuka ekseni ustretchisa amathanga akho, uzoyibona ivoto ozobe uyishaya. Lalela-ke ntombo ungahambi-ke nekhekhe elivuzayo lapho, ikhekhe elimanzi. Mawugeli nje uyayidinga wonke lama products ami leshandisi. Ngizokuchazela nje ngawodwa. Wow, i-bitter cola ibingekho, woza ngikuchazele. Ngizoqala lo siwubiza no-activator. Umuthi nje u-cream low 160 rand. Umuthi ugcobe laphana kwabhontshisi nakuyo imbobo le kuzongena kuyipipi. Ebese-ke uyalinda noma u-30 minutes i-hour. Kuzobe ukuthi fuqu. Noma senenze nomuntu wakho uzol-enjoy ucansi ukuthi mfende. Uyabona into leyo? I-activator le 160 rand. Okay, ebese siba ne-womb cleansing. Mawukuthi ngaphansi kuyanuka, unephunga elingekho right, also ama-period pains, usho ukuthi ukhulelwe. Itelami the best. Umntwana ona 15 useqala ama-period, unenkinga yesilumo, unegazi elinukayo, itelami the best. Ngiyacela ukuthi ujove-ke. Uma ujova alithikazisa umjova. Uma ungajovi hayi ntombo lizoklina-ke, angazi mhlawumbe uzozala unontsikelelo u-250 t. Bese kuba yileli lokushisisa-ke. Isikhathi esiningi-ke ngirecommend ukuthi ungathenga lo uma ufuna ukuthi imizwa uma ungasanayo, thenga le tiye lami liya-activator likhanyeliswe. Uyabona into leyo? Siphuza nje i-T-back elilodwa kanye ngesonto, uliphinda kathathu i-T-back lilodwa ngoba li-strong, ungafaka iy'nkomitshini eziwu-3. Uyabona into leyo? Bese uthatha lo activator-ke uthi ngeke ungamhaleli umuntu wakho, ngeke ungamfuni. U-160 lo, u-130 lo. And then bese siba-ke nensipho yokugeza ngaphansi. Uyabona nje ntombo uma unenkinga yokuthi ngaphansi akukho right, kuyanuka, kuyancinza, thatha nalitiye ngo-250, uthathe nawo ama-T-back awokustima, ubilisa nje u-8 rand, ubilisa i-T-back elilodwa libile emanzini, uthele ebhakedeni bese uyahlala. Ikumunca nje udoti, istim ishisa ama-bacteria la ngaphansi, istim sakhona ustima nje uhlala for 30 minutes, u-8 rand lo. Ebese kuba nensipho, uthatha nensipho, insipho yokugeza ngaphansi, uyakhuhla, uyageza ngaphansi izinqa. Noma ushef ufuna ungabi nawo lamaqhuqhuva ama-ingrown, ninomuntu wakho, thatha nani insipho nigcobe. Ushef mawukuthi usebenzisa i-razor, ushef uzobona ngeke uze ube nayo i-ingrown. Ebese udonsa u-oil wami lo ka-80 rand, engeke ngithi amadoda awamasaji nawo futhi ngayo ipipi, u-oil owodwa, nabafazi nathi siyawusebenzisa. Usuqedile ngithi ukugeza, washefa kahle, ufuna ukuthi ungabi nawo amaqhuqhuva, noma unawo already isibumbu sakho siney'nduna, thatha nawo u-oyela uthi fufu ngaphezulu, ugcobe. Uzobona ntombo ukuthi nje uzoba fresh njengami, unuke kamnandi, ngeke uze ube ney'nkinga zangaphansi. Uyayibona into leyo? Bese kuba impesu-ke, sibe nempesu yabafazi. Impesu yabafazi uyiphuza ne-Coca-Cola noma ne-Stone. Kanje ispoon fake phakathi, kodwa engathi i-drink yakho ungayifaka kwi-microwave iphume i-acid kuqala, bese uyafaka-ke ispoon sempesu uyaphuza. Uzobe ungashisi, uzobe ungathayithi, mase usuyihambisa leyo hawu ntombo, you thank me later. So impesu yabafazi-ke uyakwazi nokuyifaka eparishini, uyakwazi nawe futhi umuntu wesifazane ukuyiphuza namahewu, is okay. But mina ngithanda ukuyiphuza ne-drink. Abanye bazofika ngayiphuza yini ne-Sprite, ngayiphuza yini nokunye, ngayiphuza ntombo angazi, whatever works for you, uyifake lapho, but i-Stone noma i-Coca-Cola is the best. And then-ke thana zami, so-ke u-oyela u-8 rand, ngitshelile insipho iwu-8 rand, istima siwu-8 rand,
impeso i-130 rand, itiye lokushisisa also li-130, bese kuba itiye lokuklina ngaphansi mawunodoti ungcolile kubheda. Inamba yami 081 729 3262 081